Akukaze kwenzeke phela lokho. Okokuqala nje kusho ukuthi umkhonto wesizwe inhlangano yokuqala ngayo eSouth Africa evunywa wonke umuntu ukuthi eyethuke le eyethu le akuyona abanye abantu. Ingakho abafowethu benikezele ngamandla abo ukusinikeza lezi zinto. Batheni ngesingisi kuthiwe yini? Bayibiza ngesilungu kuthiwa ama-resources. Ama-resources kusho ukuthi izinto zokwenza izinto. Uma sesila sihlome siphelele akukho la singezufika khona. Ayandile lento.